bebuza bethi igama likaMjikijelwa lisho ukuthini. Njengoba silana enkosini yaseMabomvini sinezigodi ezihlanu. Zonke lezi godi makuthiwa kunodwendwe kwezinye indawo kuba nesiteketiso noma omama mabebikikiza bebe sibize ngaleso siteketiso. Thina-ke la kaJikijiki bekuthiwa sinduku kaMjikijelwa. So ubaba angazi ukuthi wecabangeni ngoba wathi meqamba mezala uMjikijelwa wathi uMabomvanzima induku kaMjikijelwa. Engicabanga ukuthi ubaba uyazi ukuthi uMjikijelwa ngelinye ilanga uyothwala isigodi saseMabomvini nesizwe saseMabomvini asibeke kuleli zinga asibeke kulona. Ngiphinde ngazise abantu ngoba abaningi bazi ukuthi uShafuza ubaba wethu, ubaba uMjikijelwa, ubaba kaMjikijelwa. Cha, uShafuza ubaba mkhulu ozala ubaba kaMjikijelwa. Njengoba kuthiwa ichalaha kaShafuza nje, uMjikijelwa wayibiza ngobaba mkhulu uShafuza. Ebese ngibuya ngiza kuMjikijelwa. Cha bafowethu, njengomndeni wakaNgubane walapha kaGiba Amaxoki nomndeni wonke jikelele wakaNgubane nesizwe sonke samabomvu nabantu bonke base South Africa, sifolwe mbiza bafowethu. UMjikijelwa ukhulele kumina. Mina ngikhuliswe ubaba kaMjikijelwa. Ubaba kaMjikijelwa esashela intombi ezami ehlulayo engakamqashi uma kaMjikijelwa, waze wathatha uma kaMjikijelwa silala naye ngubeni eyi-1. Ngaze ngahlukana nokulala nobaba engubeni eyi-1 mzukwane ethatha uma kaMjikijelwa. UMjikijelwa ukhulele kimi. Ukube akuyi ngokomndeni ngabe oMjikijelwa bathi baba kumina, ngokuthi ke sumndeni ngubhuti wakhe. UMjikijelwa ukhule ethanda kakhulu ingoma, ethanda kakhulu ukusina. Ubeza sine ngisho kushoniwe anyenye aphume ngamawindi ahambe ayela kogidwa khona. UMjikijelwa ube uthanda kakhulu umculo, ngangokuba uthe efika eGoli esukela emakhaya ngoba sasinezimpi esazilwa la waye eGoli eyofunda eGoli, wafike wamthanda kakhulu umfowethu wakuthiwa uMahawukela. Ukuze uMjikijelwa alandele uMgqomeni ubethanda kakhulu uMahawukela, ngangokuba mina sasize sixabane ngokuthi uyethanda amatshitshi amhlophe kakhulu, mina ngithanda iy'ngane zoma kakhulu. Uthole ukuthi sinokuphambana lapho. UMjikijelwa ezoya kuMgqomeni sonke sasingakholwa, sasithi uyabheda nje uMjikijelwa, ethi hayi ngizofonela uMgqomeni, sithi hayi uyabheda. Sasingazi ukuthi ngempela ngempela uMjikijelwa kukhona into emphushayo ela ngaphakathi kuye. Wathi meqala ecula kuMgqomeni kwayimanje siqala sihlahla amehlo. Bafowethu, ngicabanga ukuthi akuningi engingakhuluma ngoMjikijelwa. Akekho umuntu obe nenhliziyo enhle njengoMjikijelwa. UMjikijelwa ubungamthuka umenzeni umenzeni umenzeni, kodwa kusasa uzofika akuhlekise. Nami qobo lami kukhona abantu ebebebe uMjikijelwa athi babemfisharishile noma bafisharishile emculweni. Ngithi uMjikijelwa wawusufisharishe ubani? Athi uMjikijelwa omyekele umuntu usuke engazi ukuthi wenzani. Mina endimeni yomculo ngikhulisa umculo. Bafowethu, ngithi sonke siyi-South Africa, sonke sabantu baseMabomvini, sonke sabantu nje abalandeli bomculo jikelele noma ngasumculo wamaskandi. Ngithi osekwenzekile asikwamukele. uNkulunkulu wazile yena ukuthi kungani amthatha uMjikijelwa. Kodwa ke noma sikhala kunjalo ngithi asemukeleni. Bafowethu boma Facebook, zintatheli zamaphepha, sicela ningabulali inhliziyo zethu, sivele sibe sifile enhliziyweni zethu. Bafowethu, ngicabanga ukuthi mangabe uyintatheli Kukhulunywa ngomjikijelwa, kuthiwa abantu bakamjikijelwa benza ukuthi or ubani wenza ukuthi, angani bakhona abantu bakamjikijelwa. Uyishicilelelani into ephepheni ungaxhumananga nomndeni wakangubani wakubo kamjikijelwa? Bafowethu, sihlukumezekile. Ngiyacela nalabo bafowethu abezwa izinto koma social network ezimbi mhlambe kanjani, ngiyacela ukuthi asikhohlweni ngalabo bantu. Umjikijela wathi ungaphiki nomuntu oyisilima ngoba nawe uzobe isilima ufane naye. Ngiyacela bafowethu, ngiyazi sibuhlungu ngoba ngiyazi njengoba sigcwele la asibona abalandeli bakamjikijelwa, so kunabantu abalandela abanye abaculi kodwa abezwa ubuhlungu obukhulu ngokushona kamjikijelwa. Ngiyacela ukuthi bafowethu asibambisaneni sibe into eyi-one. And ngiphinde ngicele-ke bafowethu balandeli bakamjikijelwa, umjikijelwa ushonile, kodwa angicabangi ukuthi ngokushona kamjikijelwa kuzobe sekukuphela kokuthi kwakukhona umjikijelwa. Bafowethu, ngicela kumanje ngicela sibambisane kakhulu okudlulele, ngokuthi njengamanje bakhona abafowethu ebebesebenza nomjikijelwa, nanokuba-ke thina njengomndeni singakahlangani sithi bani bani sibone ukuthi wenza ukuthi kuyokwenzeka mase sihlangene siwumndeni siphinde sibize iy'nduna zabalandeli bamjikijelwa, sihlale nazo phansi siyichazele ukuthi bafowethu njengomndeni sibone ukuthi lana senzeni kanje ukuze igama likamjikijelwa lingapheli. Bafowethu, ngiyabonga, ngithi asibambisaneni bafowethu sibe into eyi-one. Ngiphinde bafowethu, ngoba umuntu menza into enhle ngiyengithanda. Bafowethu, ngicela ukubonga umfowethu u-Ali, umfo kaMgube bafowethu. U-Ali bafowethu, angazi ngambiza ngani. U-Ali bafowethu sishonele umjikijelwa ngolosihlanu. U-Ali wafika endlini yami angihlala khona e-301. Sahlala naye cishe ilanga lonke. Abantu ababefika bezokhala babesithola sihleli no-Ali. U-Ali wangathi umndeni wakangubani. Bafowethu, ngicela ukubonga kakhulu into eyenziwa umgube bafowethu. Bafowethu, ngiyabonga. Ngabe kuningi ngikhuluma ngomjikijelwa kodwa akakhulumeki. Uyabona kunesalukwazi sami mina ngisasenoma uyaphila. Kunesalukwazi sami nasi lapha, ngangitshela ukuthi makufuna umjikijelwa noma ngizozwa kuthiwa ufile ngendlela umjikijelwa uma bemkhonze ngakhona. So ngiyacela bafowethu, baba Mshubo, ngizokubiza ngegama ngoba kulona igama lakho. Baba, obaba obuzalwa nabo bashone bonke bakushiya wedwa. Ngokuthi nami bese ngikhona eduze kwakho, lo amuzwa kagiba amaxoko omkhulu kangaka sakwazi ukuthi siwubambe, ngiwubambe nginawe ngiyingane yakho. Baba, ukushiwa umjikijelwa kusho ukuthi sekuwukuphela komhlaba. Ngiphinde nawe ma ntombi yakankwanyana ngithi sikhona siyingane zenu. Lapho kukhona khona iy'nkinga sikhona sobambisana. Ngiyazi ukuthi umjikijelwa ubedlala indima engakanani kulo muzi wakwethu. Ngithi sikhona sobambisana. Nawe makaThemba ntombi yakamkhize, uyangazi-ke mina ukuthi ngumuntu onjani. Lapho mhlawumbe ungasaboni kahle, nanokuthi ungasaboni kahle mhlawumbe kubafowethu nakobaba nangima, uyazi ukuthi ngikhona mina ngumuntu onjani. Ebese ngithi-ke entombini yakaButhelezi-ke mina ngizalwa uMaButhelezi, bengingakakwazi ngikubone kanye ngoba sekugula umjikijelwa, kodwa ngithi lapho kuney'nkinga khona ngikhona mina engimdala bengibambisene nobaba. Mina ubaba bengifana nomfowabo. Ngithi-ke asingathi ngoba silahlekelwe umfowethu nabafowethu laba abancane ebese bayanhlanhlatha babheka lena, asibambisane njengoba sibambisene. Umuzi kaGibane ngicabanga ukuthi abantu abaningi bawubona ukuthi ubungakanani, kodwa sesisesahlukana ukuthi usumkhulu kakhulu ungabange waxabana. Kuzobangwa yini ukuthi base kushona umjikijelwa bese uyaxabana umuzi wakaGibane? Bafowethu, ngicela sibambisane, ngikhona ngimdala, ubaba okuningi usekuthumele kimi. Ngiyacela bafowethu, ngiyabonga.